Asam. Ukuthi nani yodwa nje into ozokenzela yona wena Peter. Kulishiya lamanethi. Ngoba lapha uzoba umdobi kodwa awuzudobi mshazi. Uzokwenza lento engizokutshela. Futhi bazalwane nginicele. Ungacabanga ukuthi ukuba semoyeni uthi yaphapha. Ungazama ukuyenza lento songathi ubulanda umoya uthi baningi benza leyo kodwa avuka umuntu awuphila impilo yokungasho lento ade yibizizwa. Haleluya. Noma ungathi amen. Ngabalingisa abantu lento yakho. Yenza lento obizelwe yona. Into ezokusiza ukuhamba kule ndlela yakho. Futhi ukuthi uyamkholwa lothe wose.